puti. Okay, no, we are not here to fight. Sizela putu alpha. Ngazi ukuthi putu aprinika mazu putu alpha. Okay, nizala ndawonye. Okay, okusho ukuthini singakwazi ukuhlala phansi? Ahlala phansi. No, but admit. Ngiyakuzwa lelo rubbish leyo mfethu. So mara lale, ngithi ngizokhona ukukunikeza 10,000. Yeah, mara each and every month. Mara sengikutshela ukuthi nasengenza lo 40 every month. Yeah, ngiyavuma ngithi mara but nasengenza lo 40 years into leyo ngikutshela yona ukuthi ilo khathi lo into zami lezami lekwakhe lekwakho. Ngimana ngihlulekele mina ngilahle kwelami leside le step lapha elizami. Ngizokubheka nalo. You right lokucheck. Ngizabe ngenza iprocess la. Yabona. But ukumenza ukuthi ummanage kancane amdala kangaka akukho right yabona. So ngiyacela ukuthi at least senze iqiniso kulokuthi le 10k lakhe akwazi ukulithola every month then kufike le 40 years then umkhathele kabusha. Thina njenge Project United TV will make sure ukuthi we involve legal entities la ukuthi nikwazi ukuthi nisizane kahle. Ama lawyer beninawo ukuthi separate or uwe I lawyer vele kule imali zikababa. No, yini lo. Saniboneni babukele emakhaya. Lo usicova on hostile today ku Project United TV. Namhlanje sisembalenhle we sibhalele ubhuti wethu uAlpha nobhuti wakhe abakandlu banenkinga yefa. So today we are here to provide solution. Ubhuti wakhe akafuni next ngefa lakhe and the guy has been fighting and has been fighting. He has went to the police, he went to lawyers. He has failed. But today, Project United TV has come to provide solution. As you always know, babukele makaya funa siphuthwe meshone khona go Alpha sizwe story sakhe before siya kubhutwa. Thank you so much. Hamba nami as siya khona. Puti Alpha. I think I'm pronouncing your name well. Usipalele puti. Usiphalele ngodaba lakhe elizisukuhlungu uthe mangifunda istory sakho ngabona ukuthi kubalekile ukuthi bekhona namhlanje today istory sakho simayelana nobhuti wakho and ngizwe ukuthi angikwazi ukuthi ngathatha ihlangothi kufanele ngizwe straight ukuthi kahle kahle istory sakho face to face uthini kithi namhlanje ku Project United TV eshe ngakusho ukuthi hayi vele wena kunokunjalo ngafethu udinga usisirious njengoba lo ngibhalelile umuntu unikele inkingi ngoba manje nawo ukuvuna konke kwamafa lo babami akumelanga lo ngithole vele nathi mina bethi lo ikhathi yami uthini manje awuthathe kwakho nami ngithathe kwami hayi lo muntu lo uyami nje uthi yami ngithanda abafazi ngidaba kakhulu ngeke eza Alpha ushuthi wena uthanda abafazi ngempela vele yeah manje wabhuti akakhuluma kanje nami ngiyacake ukuthi ngithile inkingi yeah ne ngoba uyangibhalisa manje lento ihlukumeze kangakana kanjani mfethu siyihlukumeza lesikhathi eside ngoba nami phela into zelithayima lami lo matraka amathame lethayima lami nami ngithi mina akushaye ngikhatha lo thathe kwakhe nami ngithathe kwami awukuze uyacecisa uyani endlini akafunda ukucacisa kahle kahle ukuthi inkingi leku ungibalela lo ushukela manje angazi ukuthi sekumele ngenze njani ngoba sengizile ngibona ukuthi hayi lo ngcono ngibhalele la into kahle ngikhulume lana mhlambe lesizwe lelo ngifuna ngakhona ukuthi ngithola. Okay, awusho ngaphandle kokumosha isikhathi sekuphi izindawo la uye khona ukuzama ukuthola usizo ukuze ubhalele uProject United TV? Hayi vele ngasho ukuthi le ndawo sengizame kizo zingapheli ngahlelela ngoba sengizile ngizothola usizo. Okay, but yazini ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela ukuthi siphuthume kubhuti wakho ke sizwe ukuthi uyena uthini and then singenelele njengoba sihlale senza kwabanye. Sibone ukuthi usizwe angisilitholele lona namhlanje. Ya angatholakala mfethu singamthola kuphi? Ukhona khona la around. Okay. Noma nje ngazi ukuthi uzoluzumamela ngoba vele yena uyicabangela yena yedwa kahle kahle lokho. No siwenze sidume ngako bhuti asiphuthume sekhona balalela emakhaya hamba nami sisahamba noAlpha sivakashela ubhuti wakhe siza ukuthi istory sabo sime kanjani and sibasiza kanjani today. As you always know we always provide solutions. Akukho la khona esinye samacaphu wethu and we never came up with solution and today siya believe ukuthi ubhuti uAlpha uzokwazi ukuthi athole isombululo ukutholakala ubulungisa. Siyabonga asambe mlaleli sabamba ikhefu. Mase kunje sesifikile yiko khona la ne? Okay yakunankinga yikho khona la mfethu. Konje ubhuti wakho uthi ubala igama lakhe?
Abednego. Peter Abednego. Sanibonani madoda. Kunjani futhi? Siyaphila bafowethu. Siyaphila. Futhi Ngicela simele ngapha madoda ayindlini yami. Okay, no, akunakinga. Akunakinga. We are not here to fight. Size no Putu Alpha. Angazi ukuthi uPutu Abednego amazi uPutu Alpha? Ya intwana yami. Okay, nizala ndawonye. Ngiyazala ndawonye. Okay, okusho ukuthini singakwazi ukuhlala phansi? Khala phansi. Ahlala phansi. Khala phansi. Indoda wangilethela abantu No, Putu Abednego. Ngisacela ukuthi ukhulume nawe Putu Abednego. intwana yami. Intwana yakho. Okay. Ulama mina. Ulama Ya wena. ulama mina. Kahle kahle nizalwa ndawonye. Sala ndawonye futhi. Okay, okusho ukuthi niyazwisana ubudlelwane benu bume kanjani? Yazi uAlpha umuntu ukuthi le ntwana yami le umuntu anganangqondo. Nale nsango la ibhemayo khanyisana ngale nsango. Mara Peter Abednego awukwazi ukukhuluma kanjalo. Usho ukuthi ngicela ukuthi ukhulume nami ungamconfront yabona. Yeah, ngisacela because ngifuna ukuthi namhlanje singeze ngokulwa just amaphapha phansi sikwazi ukuthola isisombululo kule nkinga enibhekane nayo. Uyabona Peter Abednego. So uPutu Alpha usibhalelile la ngesizathu ezithize but asifuna ukuthi sifike sithathe ihlangothi lakhe sifuna ukuzwa ihlangothi lakho. Uyabo? Putu Alpha ungakwazi ukumchazela uPutu Abednego ukuthi usibhalele wathini namhlanje? Ngingakwazi ukunichazela mfethu ngesizathu sino se-time. Kumele ukuthonde i-time ile khona selo seyigofu kwanento selo time. Mina la ngisathona next. Maye ngifuna ile card kule nto selo time. I-time le inamatraka lashiya lo everything vele beyikhona la le card. Okay. Mabe ngicela ukuthi anginike le card yami athathi lo into zakhe nami ngithathi lo into zakhe. Ugovuka nawo konke akafuni namafalo baba lo ngisazi ukuthi kumele ngenze njani manje njengoba sengiza la kini ngilo ngenibhalela ukuthi ke nizama ukuthi ngiyoni ngisize la kulesilo engibhekene naso ngoba lesimo ngibhekene naso sibe sicayi sibe sinzima lo kakhulu ukuthi lo inkinga lo yini ulo great lo muntu lo icabangela ngena alwayi1 nje yalo kanandaba nomunye umuntu you don't care ukuthi kahle kahle inyalo nyaphila ukuthi lo ngenzani alo kanandaba. Putu Abednego kuyiqiniso lokho uPutu Alpha Shop. Cha lo wadelela. Lo akazi lutho into ayazi nje yasubhemana nale nsango ahambe namantombazana nje. Ayikho indawo angayazi. Okay, ngisacela ukuthi sigcile kule ndaba yelento ayibhalile. Ngiyayibona amantombazane. Ngiyacabanga ukuthi uyakubona ukuthi uPutu Alpha mdala ukhulile ukuthi angasithathela inqubo. But ngisafuna ukuthi sigcile kule ndaba le yokuthi ubaba bekana amatraka kunemali ayishile kunezindlu kunezinto ethize. Kuyiqiniso kangakanani lokho ukuthi ubaba unishiyela izinto ethize? Vele lokho kuyiqiniso. Kuyiqiniso. Okay, ngikhonile ukuthi nikushare equally lo munyathelo cha. Kwenziwa yini ukuthi uPutu Abednego angakwazi ukushare lo bhuti wakhe izinto ethize ubaba ayishile? Inkinga yakho ukuthi ubulawa wenzayo lo. Thanda amantombazana noma thola noma ungamnikeza imali nje uyahamba nje ahamba lale emathavena ubuye namanye amantombazana anyanangcolile ngathi abhema amanyawo phela. Okay, manje baphethe imali bafana kusumuntu lento. Okay, so Putu Abednego bocabanga ukuthi isombululo salento yithini because emdala naye kufanele ukuthi inquma akwazi ukuyithathela. Angisho ubaba makanishiyela lefa bekanishiyela no2. So manje wena isinqumo sakho bowukuthini ukuthi naye akwazi ukuthola into zakhe abe right. Yazi mina into engiyibona ngibona ngathi because reach kuma 40. 40 years. Reach kuma 40 years before umqondo ukhulu umzimba kuphela nale ntshelenyana. 40 years. Uyabheda. Putu Abednego wazi wenza kanjalo. No, 40 years is too long. Yazi ukuthi izinto ezikanje ziyaxabanisa kakhulu. What if before 40 years uyashona nina akasakhona ukuthola into zakhe? So mina ngiyacabanga ukuthi lento le ayikho right. Bengingasho mina ukuthi mnike into zakhe equal. Akwazi ukuthi naye akwazi ukuzinqumela. Yabo, but ngeke ukuthi isikhalo sakho nawe ngiyasiza ukuthi awufuni ukuthi amoshe lezi zinto lezi ezikababa ubaba ayisebenze kanzima. What if lo muntu lona uyakwazi umgaya at least a piece of i-profit lo oyitholayo yenzayo ngalezi zinto lezi. At least umuphe 10,000 naye abe grand until aza reach le 40 years uyishow then akwazi ukuthi akhona ukuthola izinto zakhe equal. Yeah, ukuthi mina per month ngizakhona ukuthi umnikeza uma 10,000. 10,000 enyanga. No, now uyazazi imali lebazokuthathela khona notwala futhi. Yeah, manje wena uthi ngikhala ulambile ngala nje uyazi. Yeah, mala nampathi mfethu lo nyaka deserve lo into selo time lami mfethu. Angangiphile ngishayelo igcolo lo always lo kuwe kupeni lo into selo time lami. Yeah, mara ngithi ngizakuzama nge10. Yeah, yona le 10 lo right. 10,000 right mana sengihlanganisa lo 40 lo years. Ngifunda into zami lo khati lo kwakhe lo kwakho lozibona ukuthi lophuma kanjani. Nami ngizibona ukuthi lo ngiphuma kanjani ngoba ngikhulile njengoba lo nginje. Ngilo ngindoda.
ngilo indoda nangilona nje ngifuna ukuthi lo ngizimele ngolami yabo, ngisathi yabona, ngimele ya- lo myself Okay, ngiyabuza. ungaphili lo ngikhusela lokuwe yenza so Ngiyabuza. idoti lelo rubbish leyo mfethu So mara lalela, ngithi ngizokhona ukukunikeza 10,000 yeah mara each and every month. mara sengikutshela ukuthi nasengenza lo Each and 40 every month. yeah ngiyavuma ngithi mara but nasengenza lo 40 years into leyo ngikutshela yona ukuthi ilo khathi lo into zami lo ezami lo kwakhe lo kwakho ngimana ngihlulekele mina ngilahle kwelami lo side lo step lapha lo Ngisazokubheka nalo. you right Yeah, lo check ngizabe ngenza i-process Yeah, la. lo Ngizabe check. ngenza i-ethics Hey, process. usho ukuthi uyamshaya i-process. Yeah, ngizabe ngenza i-ethics process. Lona Okay. udinga ukuthi ngimgayide, Yeah. ngim-evaluate, ngim-traine, ngim-instructe, ngim-cancele. Okay. Yeah. No, Ngizabe ngenza- iGrootman Alpha, iGrootman usho ukuthi liyakubhekela yabo. Mara kodwa ke akusi right ukuthi na umdala ungakwazi ukuthathela inqumo zakho. Ngiyasiza isikhalo sakho futhi Abednego. Ngiyakuzwa ukuthi uyafisa ukuthi aspende kahle imali, yabona. Yeah. But ukumenza ukuthi ummanage kancane nje amdala kangaka akukho right, yabona. So ngiyacela ukuthi at least senze iqiniso kulokuthi le 10k lakhe akwazi ukulithola every month then kufike le 40 years then umkhathele kabusha. Thina njenge Project TV will make sure ukuthi we involve legal entities la ukuthi nikwazi ukuthi nisizane kahle. Ama lawyer beninawo ukuthi niseparate or uwe i-lawyer vele kule mali zikababa. No, yini lawyer. Babami phela nje, angikwazi ukuthi Okay. amnandi. Yabo. Okay, Yeah. no, akunenkinga. Yeah. Sizoniprovide a legal advice so that nizokwazi ukuthi nihlephulelane kahle. But ngiyabelieve ukuthi uzokwenza iqiniso kule 10,000 every month until kuze kureach leyo 40 years. Cha, ngizakwenza lokho. Sharp. Now uma ngabe ufuna i-counseling mhlambe or ufuna ukuthi usizakale kulezi zinto lezi because angizazi iqiniso kanjani. Mina uma ngibhalela zange uchaze ukuthi wena unenkinga yabantu besimame nani. abantu besimame mfethu ezijwayele vele kulo kunjalo kuyohlezi kulo abantu belo besimame mfethu mara lo mdala nawo nangaka ngiyamdeserve nami lo muntu besimame Okay, no akunenkinga sizokunika i-counseling njenge-Project TV sikwazi ukuthi sikusize usizakale kulo daba lakho and then 10k yakho ibe uyithole every month. Balalele emakhaya siyabonga kakhulu ukusilandela. Njengenjwayelo si reach solution between uBhuti Alpha no Abednego and today ngiyacabanga ukuthi bazozwana bafakelane lo 10k until that age of 40 years and we are going to provide them a legal advice and we are also going to provide uBhuti Alpha ukuthi athole counseling kuzo zonke lezi zinto ne rehabilitation ukuthi abe right. And ngakwazi ukuxhawulana bafethu ukubonakalisa ukuthi si at peace. Ngathi mangisuka la kanti ngithenga ubuso bami. Ngixhawulana just to see. Can you be able to hug your brother? Yeah, yena mfowethu vele. Umfeni. Inkinga nayo. Uthini wena Alpha? Lezi nkonyana zakhe. hayi akunankinga mfethu nangabe ngizalithola le 10k la mali Akuna stress. Nomkhawulo Brazil wakho mfethu. Umkhawulo Brazil wakho. Sure, showcase. Balalele emakhaya siyabonga kakhulu until the next episode. You know, it's me your host Gustavo until we meet again. Thank you so much.